34 alibonga igazi likaJesu kungelula, kodwa ngabona amandla kaSimakade, amandla athwalayo, amandla atyathayo. Awusanibonani bathandana, alibonga igama likaJesu, amandla atyathanayo, amandla angambeki phansi umuntu, amandla aphakamisayo, amandla amthombisayo. Sanibonani bathandekayo, sanibonani bangcwele, sanibonani bafowethu. Glory to God, hallelujah. Ngibona amandla, yingathi ukuhlabelela mntakamyeza, ngithi anoyiyeka izinto ezimbi kodwa nobonga izinto ezinhle. Alibonga igama likaJesu. Oh haleluya, nibali ibusiso, niyeko kaSathane, nibali izinto esijobe ngazo sejobe nosomandla, nabetha isitha siyaphela, nabetha isitha siyaphela, kodwa siyaqala. Sesiyashumayela-ke manje. Bafundla siye phezulu kancane, sithi manananana ilalalalala saya ithathana masaya imanaya ilalala hana umanaya nanana saya ukhathana masaya ilalalala. Sanibonani madoda asezulwini, naka amadoda asezulwini engene ephethe ingubo ezimhlophe madoda. Sanibonani madoda asekhaya, sanibonani bafowethu, nathi ibandla lenkosi, nathi ibandla likababa. Vahalamshamaya hana ilalalasaya imanaya hana imanaya hana. Hallelujah. Oh! Oh! Namuhla Jesu. Oh! Yayinhle inkosi. Ihana hana. Ngizwa amandla, amandla ngaphezu kwamandla. Ngizwa amandla avela ekhaya. And amandla lawa ayafohlisa amadoda bazalwane. Oh khona bazofohla. Ngoba uSathane bevalile. Kodwa khona abafohlayo. Khona bathi uSathane uqedile. Kodwa ngizwa amandla. Ngizwa ugobo lokuphikelela. Ngizwa ugobo olufohlayo. Ngizwa ugobo oluphula amajoka. Luphula amajoka. Kuzwakele bazalwane. Awu kodwa bafowethu, kodwa kunomhlabeleli enguzwe ezulwini uhlatshelelwa. Awu kodwa bafowethu. Haleluya. Wemaphola lo mhlabeleli uhlatshelelwa kanje. Awu heheni webantu. Kodwa bafana. Jesus. Owakudala nje uthi ezulwini ngibona izingane nayimvula ezulwini ezulwini nayimvula imvula yevela Imane hlalani phansi sishumayela. Imane masingayana lento siyayizwa. Kuzokonakala singashumayeli. Haleluya. Oh, wecela ngazi noma ushaya usho 12 kuyoshaya. Mfowethu kwenzakalani kodwa ngathi sizobe sishumayela. Alibongwe igama lenkosi. Siyobe sithoma sishumayela mntakamyeza. Glory to God. Ngihlushwa ivesi elilodwa nje bantabami. Hlushwa ilali ivesi elilodwa nje befundise niyobuya nishumayele mhlawumbe ubaba umyeza uma ethanda ukunipha ithuba. Alibongwe igazi. Lilodwa nje leli vesi. Lisencwadini ka-Exodus chapter 2. Exodus chapter 2. Fundelela verse njengazi la kuzalwa uMose. Kuzalwa uMoses. UMoses lo ozalwayo la. Ezalwa nyazi ukuthi ukuzalwa kaMoses kucishe kufana nokuzalwa kwenkosi uJesu. Awu bafethu ningiyeke emascholars ningiyeke bafethu ngishumele kanjena ngcono namhlanje vele siyeke leyo. Kodwa kuyafana ukuzalwa kaMoses. Kufana nokuzalwa kwenkosi uJesu. UMoses ungathi uJesu weTestamente elidala. Haleluya. Haleluya. Sengifika ke kule ndaba kaverse number 8 no 9. La uMoses entanta emanzini. Ngenxa yokubulawa kwabafana bonke bamaHebheru. Moses utata emanzini. Bese kuthi intombazane ayinkosi. Besiyatshelwa ngokuthi kunomntwana otata emanzini. Noma ngesikhathi intombazane inkosi yogeza. Bese ibona uBhaskidi otatayo. Ngesikhathi uBhaskidi utata. Yayaleza ukuba kuyacabanga yabona yokuthi kungenzeka ukuba umntwana wamaHebheru loya. Sanibonani webangcwele. Sanibonani wemakholwa. Oh, funda leyo nto ke mntanami bese sithandaza. Oh, usazoshift iBhayibheli isikhathi singekho. Glory to God. Funda ku verse 8 no verse 9. Indodakazi kaFaro yathi kuye, Yebo. Hamba. Yasuka intombazana yabiza unina wengane. Yebo. Indodakazi kaFaro yathi kuye, Hamba nalomntwana ungincelisele yena. Ngiza kukukhokhela. Nansi into engiyifunayo bazalwane namhlanje. Wesiyanda nansi into engiyithandayo nasenhlizweni yami. Amen. Indodakazi yenkosi ithola umfana kuyicala ukumthola. Ngoba bonke abantwana babafana bayabulawa. Kodwa indodakazi kaFaro ithola umfana. Isithi indodakazi kaFaro itshela intombazana ahamba nayo, hamba uyangifunela intombazana angangisiza ingiphathele lo mntwana. Iyahamba iyamthola ibuya naye. Glory to Jesus. Hallelujah. Sayisho ke indodakazi kaFaro lawa amazwi anyanyana engiwathandayo. Ithi ngiyacela ungithathele lo mntwana uhambe naye. Ongi.